Bingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 2. Isihloko sikasifundo 2 sithi umsebenzi womuntu embusweni. Indimana yekhanda itholakala encwadini kaMateyu 22 uvesi 21. Ngisacela sithole umthandazo. Baba ohlala ekhaya lasezulwini, siyabonga Yise Nkosi Jesu Kristu ukuthi usihlengile kwaze kwala. Sesithola Nkosi izwi lakhe lokudla komphefumulo. Ozosisiza Nkosi kukhonke sizobhekana nakho kulokhu kuphila. Wasangathi Nkosi umoya wakho ongcwele ungasitolikela konke, nezwi lakho inhliziyo zethu zivume ukulamukela esikhathini samanje. Sicela ukhulume nathi Nkosi, silalele ngokuthobeka. Egameni leNkosi Jesu Kristu siyakhuleka, amen. Ngicela abazalwane futhi ukunibingelela egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Sithena senza usifundo 2. Isihloko sikasifundo 2 sithi umsebenzi womuntu embusweni. Indimana yekhanda itholakala kuMateyu 22 uvesi 21. Sesiyayifunda. Ithi, bathi ngokaKhesari, khona wathi kubo, ngakho-ke nikani uKhesari okukaKhesari, noNkulunkulu okukaNkulunkulu. Amen. uJesu lo owayekhuluma, ngicela ukufunda ingxenye nje engizogxila kuyona kule vesi. Yilena ekuthiwa khona wathi, uma kuthiwa khona wathi kubo kusho uJesu ngoba uyena wayephendula la. Kuthiwa khona wathi kubo, ngakho-ke nikani uKhesari okukaKhesari, noNkulunkulu okukaNkulunkulu. So inhloso yalesi sifundo ukuchaza ubuhlobo bomuntu embusweni yasemhlabeni nowasezulwini. Yebo, siyachaza ubuhlobo bomuntu embusweni wasemhlabeni nasembusweni wakuphi wasezulwini. UmKristu ofunde ukulalela umthetho kaNkulunkulu akufanele ukuba athole ubunzima ekulaleleni imithetho yezwe ahlala kulona. Lokhu nje kufuna sikuqonde njengamaKristu ukuthi umKristu ofunde ukulalela umthetho kaNkulunkulu akufanele ukuba athole ubunzima ekulaleleni imithetho yezwe ahlala kulona. Okay, mhlawumbe umbuzo omkhulu uzothi amaKristu afanele yini ukuhlonipha uhulumeni na? Angabe amaKristu afanele nokuhlonipha uhulumeni na? Kodwa ngisacela ukuthi nje siqale nje sibuze imibuzo emincane sizobona uzoyiphendulekela wona lona owumbuzo sithi mkhulu esikhathini samanje. Okay, mhlawumbe siqale sithole ukuthi ubani obusayo embusweni yabantu na? Ngoba lapha abaseyabantu sisemhlabeni kunembuso ebusayo. Ake sitholeni ukuthi ubani ongemuva, ubani obusayo embusweni yabantu na? Khona ivesi engiyifunda nje uma siya lapha ngasekugcineni, kodwa ngizoyiqala nje ngiyifunde kahle ekuqaleni. uDaniel 4 verse 32. Daniel 4 verse 32 siyaphenduleka ukuthi ubani obusayo embusweni yabantu na? Daniel 4 uvesi 32. uDaniel 4 verse 32 ufundeka kanjena bazalwane. Uthi, kwakukhuluma ingelosi, kwakukhuluma izwi la livele ezulwini likhuluma noNebukadnezari. Okay. Lithini? Daniel 4 verse 32. Uthi, uyakuxoshwa kubantu, inhlalo yakho ibe nezilwane zasendle, udliswe utshani njengezinkabi, kudlule phezu kwakho izikhathi eziyisikhombisa. Nazo-ke, uze wazi ukuthi ophezu konke ubusa imibuso yabantu ayinike amthandayo. Amen. uDaniel 4 verse 32 kuthiwani? Uze wazi ukuthi ophezu konke ubusa imibuso yabantu ayinike amthandayo. Okay. Okay, imibuso inanamakhosi angithi. Ake sithole ukuthi-ke mhlampe-ke amiswe ubani amakhosi ukuba abuse na? Wona-ke amakhosi abusa le mibuso sesizwile kuthiwa ukuze wazi ukuthi imibuso yabantu, ukuthi ophezu konke ubusa imibuso yabantu ayinika amthandayo. Ake sibukeni ukuthi la makhosi-ke amisiwe phezu kwethu wona amiswe ubani. Ngicela sifunde abaseRoma 13 uvesi 1. Incwadi yabaseRoma 13 uvesi 1. Bafundeka kanjani abaseRoma 13 verse 1?
athi, akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu, lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Amen. Akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu, lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Usho njalo uNkulunkulu esisukwini lanamhlanje nathi. Uma kuthiwa amiswe ubani amakhosi na? Amiswe uNkulunkulu uqobo. So, mhlawumbe-ke sithole ukuthi yini inhloso yemibuso yasemhlabeni na? uNkulunkulu kuthiwa yini inhloso yemibuso yasemhlabeni na? Cela sifunde wona abaseRoma 13 njengamanje sizofunda uverse 3 noverse 4. Afundeka kanjena lamavesi, Roma 13 verse 3 noverse 4. Athi, ngokuba ababusi abesabeki kwabenza okuhle, kodwa kwabenza okubi. Kepha uyathanda yini ukungesabi amandla ombuso na? Yenza okuhle, uyakubongwa yiwo, ngokuba uyisikhonzi sikaNkulunkulu, kube kuhle kuwe. Kepha uma wenza okubi, yesaba, ngokuba awuyiphatheli ize inkembe, ngokuba uyisikhonzi sikaNkulunkulu, umphindiseli wokwehlisela ulaka kowenza okubi. Amen. Okay, siyabona ukuthi ubani omisa imibuso yasemhlabeni? uNkulunkulu. Amiswe ubani amakhosi? uNkulunkulu. Yini inhloso yemibuso yasemhlabeni? Roma 13 verse 3 noverse 4. Lapho sitshela ukuthi uma wenza kabi vele uyohlala wesaba. Ngoba ngihleli nje njengamanje lama seqhamuka iveni yamaphoyisa, sihleli nje mhlawumbe seba u5, uzombona umuntu oguilty, uzoqala mhlawumbe nendlela akazobuka ngayo izoshintsha noma evele ephume ebaleke, besingazi lutho. So kuthiwani-ke, ngoba ababusi abasabeki kwabenza okuhle, kodwa kwabenza okubi. Uyabo? Kepha uyathanda yini ukungesaba amandla ombuso na? Yenza okuhle, uyakubongwa yibo. Uyakubongwa yiwo umbuso loyo. Okay, amaKristu afanele yini ukuhlonipha uhulumeni na? Hhayi, afanele ukumhlonipha. uNkulunkulu uthi uyena obekela imibuso namakhosi, kuthiwa sizithobeni ngaphansi kwawo. Okay, asiqhubekeni sizoyizwa. uNkulunkulu uyakhuluma ngezinga elikhulu, ngezinga eliphezulu kulesi sifundo. Mhlawumbe umbuzo umuntu azozibuza wona ukuthi-ke amaKristu afanele ukuyibonisa kanjani inhlonipho yawo kuhulumeni? AmaKristu afanele ukuyibonisa kanjani inhlonipho yawo kuhulumeni? Ake senze nje-ke sibuze nakho umbuzo omncane. Lo mbuzo omncane uzophendulwa zindimane eziwu-3. Umbuzo uthi-ke, umKristu kufuneka ukuba aziphathe kanjani embusweni na? UmKristu ngabe kufanele ukuba aziphathe kanjani embusweni na? Cela ukubuyela kuba baseRoma 13 ngizofunda uverse 1 noverse 2 esikhathini samanje. Kuthiwa-ke, akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu, lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Uverse 2 athi, ngakho-ke omelana namandla ombuso umelana nesimiso sikaNkulunkulu, kepha abamelana nakho bayakwamukeliswa ukulahlwa. Amen. Hey, uyakhuluma uNkulunkulu. UmKristu kufuneka ukuba aziphathe kanjani embusweni na? Hhayi, usephendulile abaseRoma 13 uverse 1 noverse 2. Ngisacela futhi ukufunda incwadi kaThithu 3 uverse 1. Yebo, asaphendula wona lo mbuzo osibuzayo ukuthi hayibo, ngabe amaKristu kufuneka aziphathe kanjani embusweni na? Titus 3 uverse 1. Uthi uThithu 3 verse 1. Bakhumbuze ukuba bathobele ababusi neziphathimandla, balalele, balungele imisebenzi yonke emihle. Amen. Bakhumbuze ukuba bathobele ababusi neziphathimandla, balalele, balungele imisebenzi yonke emihle. Kusho njalo uNkulunkulu. Yebo, lokhu kuthiwa nje yebo abahlonishwe ababusi. Kusho lokhu uNkulunkulu ugcizelela kanjalo. Ngicela ukufunda uPetro wokuqala 2 uverse 13 kuya ku-17. uPetro wokuqala 2 uverse 13 kuya ku-17. Sengiyaqala ngiyawufunda njengamanje kusaphendulwa wona lo mbuzo othi-ke
umKristu kufuneka ukuba aziphathe kanjani embusweni na. Petro 2 uvesi 13. Sengiyaqala-ke ngizoze ngibe laphana ku-17 bazalwane. Kunjalo. So uthi thobelani izimiso zonke zabantu ngenxa yenkosi ngokuba kuyinkosi njengokuba ingumkhulu, nokuba kungababusi njengokuba bethunywa yiyo, ukuze bajezise abenza okubi, babonge abenza okuhle. Ngokuba injalo intando kaNkulunkulu ukuba ngokwenza okuhle nithulise ukungazi kwabantu abayiziwula, njengabakhululekileyo, kodwa kungabi njengabenza ukukhululeka kube yisigubuzelo sokubi, kepha njengezinceku zikaNkulunkulu. Uvesi 17 abese athi, baziseni bonke, nithande abazalwane, mesabeni uNkulunkulu, niyazise inkosi. Le nkosi okukhulunywa ngayo small letter n, kushuthi inkosi esemhlabeni. Kuthiwani-ke niyazise inkosi. Okay. uNkulunkulu ulokhu eveza nje ukuthi hayi bo, simele ukubahlonipha ababusi, simele ukubahlonipha amakhosi. Ake sizwe lana uNkulunkulu ukuthi-ke uKristu wawubeka kanjani ukuthembeka kwamaKristu embusweni kaNkulunkulu na? Okay, uKristu wakubeka kanjani ukuthembeka kwamaKristu embusweni kaNkulunkulu na? Ngoba kukhona nanombuso wasezulwini, angithi? Ake sifunde uLuka 20 uvesi 25. Sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini encwadini yaLuka 20 uvesi 25. uLuka 20 verse 25 bazalwane ufundeka kanje na. Uthi uJesu lona wayekhuluma. Uthi-ke wayesethi kubo, ngakho-ke nikani uKhesari okukaKhesari, noNkulunkulu okukaNkulunkulu. Amen. Ngakho-ke nikani uKhesari okukaKhesari, noNkulunkulu okukaNkulunkulu. Amen. Kuthiwandla uma uzoqaphela, uhulumeni uJesu ayephansi kwawo wawukhohlakela kakhulu ucindezela. Ngisho uJesu esaphila lapha emhlabeni kwakubusa uhulumeni onjalo owawukhohlakele kakhulu ucindezele. So kwakukhona izililo, izililo zokuhlushwa kuzona zonke iy'nhlangothi. Kwakukhona ukuphanga kobugebengu, ukungabekezeli nokuphanga okugayayo kwakugcwele. So kodwa umsindisi akazange alinge ukuguqula imibuso eyayikhona ngaleso sikhathi. Akazange ahlasele ububi besizwe noma akhulume kabi ngezitha zezinye izizwe. Akazange awathinte ngalutho amandla noma ukuphatha kwalabo ababusayo. Yena wayeyisibonelo sethu, wehlukana kude nemibuso yomhlaba. Amen. uJesu nje wenze njalo. Yebo, ewubona umbuso ucorrupt unjalo, kodwa yena wayephila enza intando kaNkulunkulu. Wayengalokhu egudlana nawo, futhi-ke wayengekho ngaphansi kwawo. Uyawubona umzalwane, kodwa elaphana kwezepolitiki ekhuluma ezegamanxe. Vele uma kwezepolitiki kufanele kube khona iqembu eliphikisayo uzolikhuluma kabi noma uzolikhombisa ukuthi uyali-oppose. uJesu kodwa akayihlanganisanga nepolitiki. So ake sibuke ukuthi uJesu noma wayengakhulumi kabi, wayengabathuki uhulumeni wangaleso sikhathi, noma wawumuntu owawunjalo, wayeqhuba imishini yakhe. Kodwa ake sizwe ukuthi yena uJesu wayekhipha yini intela, wathela yena uJesu, wayekhipha yini intela uJesu. Cela sifunde uMateyu 17 uvesi 24 novesi 27. Mateyu 17 uvesi 24 novesi 27. Sizwe nje ngoJesu ukuthi yena wayikhokha yini intela noma wathi hayi umhlaba kababa. Ngiyangize ngenze lutho. Mateyu 17 uvesi 24 novesi 27. Uthi uvesi 24. Kwathi-ke ukuba bafike eKhephenawume, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetru bathi, umfundisweni akayitheli imali yethempeli na? Okay, babebuza uJesu ukuthi ngabe uJesu akayitheli imali yethempeli na? Bese sisifunda uvesi 27 khona lapha kuMateyu uthi wona, kodwa-ke uJesu esephendula la, wathi-ke uvesi 27-ke, kodwa-ke ukuba singabakhubekisi, yana elwandle uphonse udobo
ubambe inhlanzi ephuma kuqala, wothi ukuba uyivule umlomo uza kufumana imali. Yithathe, ubanike, usithelele, mina nawe. Amen. Siyafunda ukuthi uJesu Kristu wayikhokha intela, wayithela intela. Uthi singabakhubekisi, utshela uPetru ukuthi ahambe olwandle, phose udobo, abambe inhlanzi ephuma kuqala. Leyo nhlanzi uyothi uma seyivula umlomo uyakufumana imali. Leyo mali-ke Petru uyithatha uhambe uyokhokha intela yami mina Jesu nawe. So uJesu isibonelo sethu. Siyathola bazalwane ukuthi wamhlonipha uhulumeni, wayikhokha intela. So abazalwane abamukele uJesu, ababalandeli bakhe, abarobhe ugesi emakhaya abangawukhokheli, kuyisono lokho. Noma ubone ukuthi ayayarobha ama-units akwa-Eskom, kodwa buyisele kukaKhesari kuKhesari. Nabo bonke nje abazalwane abarobhe amamitha amanzi, kuyisono lokho. Nabahlele endlini ngenkani abangafuni ukukhokha ama-rates, bethemba ukuthi bazokwenza itoyitoyi, bethi hhayi uhulumeni udlala ngathi, kuyisono lokho. uNkulunkulu uthini? Buyisele kuKhesari okukaKhesari. Uma kuthelwa, thela mzalwane. Uma ungafuni ukukhokhela ugesi uthi uyabiza, hamba uyokwakha emakhaya. Isiluleko esihle leso, utheze iy'nkuni ukuze ungezukuba nacala phambi kwaNkulunkulu ngoba urobhe lo gesi uyeba. Uma ungafuni ukukha amanzi, hamba uyohlala emakhaya, uyokha amanzi mahhala emfuleni, wamukela amanzi emvula. uNkulunkulu uzokusiza lapho ngoba uNkulunkulu uthini? Buyisele kukaKhesari kuKhesari. So uma kuthiwa amaKristu afanele ukuyibonisa kanjani inhlonipho yawo uhulumeni? Ayamthobela ngisho noJesu Kristu akazelwe akhange ephikisana namagama ethukana nohulumeni, waye-corrupt, wayenjalo. Uma efuna intela yakhe uhulumeni, okay, uJesu Kristu wamnika intela. Umbuzo ukhona manje ukuthi-ke kukhona okufunwa umbuso kaNkulunkulu na? Okay, sisembusweni kaNkulunkulu. Ngabe umbuso kaNkulunkulu khona yini okufunayo? Okay, ake siqale sibuze lo mbuzo kuqala uthi-ke imibuso yasemhlabeni ingase iphambane kanjani kwesinye isikhathi nomthetho kaNkulunkulu na? Kungase kube nokuphambana kanjani? Imibuso yasemhlabeni ingase iphambane kanjani nombuso kaNkulunkulu kwesinye isikhathi na? Cela sifunde uDaniel 3, encwadini kaDaniel 3. uDaniel 3 uvesi 1 novesi 4 kuya ku-6. Ngiyacela, Daniel 3 vesi 1. Kuthiwa lana-ke, uNebhukhadinezari inkosi wenza isithombe segolide, ubuso baso buyizingalo ezingama-60, ububanzi baso buyizingalo eziyisithupha. Wasibeka ethafeni laseDura esifundeni saseBhabhele. Uvesi 3 uvesi 4 kuya kuvesi 6 wona ufundeka kanjena. Kwase kumemeza ummemezeli ngamandla wathi, we nina bantu nezizwe nezilimi, niyayalwa ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo, negeqe, nehabhu, nomqangala, nogubhu, negemfe, nazo zonke izinhlobo zokubethwa, niwe phansi nikhuleke esithombeni segolide uNebhukhadinezari inkosi asimisileyo. Ongawi phansi akhuleke uyakuphoswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Nkosi, kanjalo. Okay, uma sizoqaphela la, umthetho wokuthi akukhonzwe isithombe segolide lapha kuDaniel 3 wawuphambene nomthetho kaNkulunkulu wesibili. So kwaze kwalapho amaHebheru amathathu ayezithobe impela enkosini ezintweni zonke. Manje nawo ukuba-ke bephula umthetho kaNkulunkulu, onembeza babatshele ukuthi abanakukwenza lokho. Kunokuthi sihloniphele inkosi lasemhlabeni, siphule umthetho kaNkulunkulu. Thola amaHebheru ayetshela ukuthi ngeke eze kwazi-ke ukwenza lokho noma bekade beyihlonipha le nkosi yasemhlabeni kanjalo neyasezulwini. So ngeke beze bekwazi ukulalela yasemhlabeni, kudumale eyasezulwini sebephule umthetho wayo. Bathi cha, asikwazi ukwenza njalo. So ake sizwe ukuthi zenze njani izinceku zikaNkulunkulu malungana nomyalo wenkosi na. Cela sifunde uvesi 16 kuya 18 ukuthi-ke usushayiwe lo mthetho kuthiwa abangakhothami bazofa. Babesebenze njani-ke abantwana bakaNkulunkulu lapho? Daniel 3 vesi 16 novesi 17. Ngisacela ukuwufunda-ke bazalwane. U-16 uthi-ke, oShadrach, noMeshaki, no-Abednego baphendula bathi enkosini, Nebhukhadinezari, thina sidinga ukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla ukusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyasikhulula esandleni sakho Nkosi. Uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi.
Bese uverse 18 athi-ke, kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asiyukukhonza uNkulunkulu bakho, singakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Amen. Bayanqaba amadoda amashashi athi nje cha, angesikwazi uhulumeni. Sikuhlonipha sinjalo. Kodwa-ke sifundeni ukuthi uNkulunkulu-ke wasezulwini wenze njani, wabavikela kanjani uNkulunkulu lamadoda amathathu akhetha ukumela yena ukunokuthi ephambane naye ngenxa yemithetho eshaywe inkosi yasemhlabeni. Wabesewenzelani uNkulunkulu lamadoda emva kokuthi enqabile ukuphula umthetho kaNkulunkulu ukuze kuzojabula inkosi yasemhlabeni? Daniel 3 verse 28. Ngicela ukufunda uverse 28 njengamanje bazalwane emakhaya. Uverse 28 usithi-ke, okay, bagcina bengaguqanga. Sizwana bazalwane abahle, baphoswa-ke esithandweni somlilo, kodwa futhi uNkulunkulu wathumela ingelosi yakhe ukuba izokwenza njani? Izobakhulula. Okay. Noma izulu, noma ake sithini, sithi izulu uqobo labakhulula, abangasha, abangahwanguka, abanganuka ngisho nanentuthu. Daniel 3 verse 28, uNkulunkulu wabavikela kanjani? Kuthiwa-ke uNebukadinezari wakhuluma wathi, makabongwe uNkulunkulu waShadrach, noMeshach, no-Abednego, othumile ingelosi yakhe wakhulula izinceku zakhe bezimethemba, zaze zaguqula izwi lenkosi, zanikela imizimba yazo ukuba zingakhonzi, zingakhuleki uNkulunkulu noyedwa, uNkulunkulu wabo kuphela. Amen. uNkulunkulu wenze njani? Makabongwe. Uthiwani? uNkulunkulu wenze njani? Uthumile ingelosi yakhe wakhulula izinceku zakhe ebezimethemba. uNkulunkulu wabakhulula laba bantwana bakhe abangamdumazanga, abangalalelanga inkosi yasemhlabeni, ngisho siphambana noNkulunkulu wasezulwini, kodwa bayancamela ukuthatha okukaNkulunkulu. Baphambana nenkosi yasemhlabeni. Yabona inkosi yasemhlabeni uma isishaya okuphambene nomthetho kaNkulunkulu, kuyaphanjanwa nayo. Kodwa ungawukhokhela ugesi wayo, still noma ibiza, uNkulunkulu uthena uNkulunkulu ungebi. Uyabo? So ingantshontshelwa-ke inkosi yasemhlabeni. Ungayintshontshelwa ugesi wayo, khanyisa ikhandlela. Uyabona? Yebo bazalwane, noma ukhona unyezi kaNkulunkulu kukhanyisa egcekeni. So uma uzoqaphela lana kuDaniel 3 uverse 12, amavesi athi siwafuna, zibalulekile izifundo kufuneka ukuba zifundwe ngento eyenzeka ngabantu abasha bamaHebheru ethafeni laseDura. So ngale mihla yethu ziningi izinceku zaNkulunkulu phezu kokuba zingenacala ezilenzileyo ezizohlushwa ziphathwe kabi izandla zalabo abasetshenziswa uSathane, abagcwele umona nenzondo maqondana nezenkolo. So uyakhululeka lwabantu luzokuba namandla phezu kwalabo abahloniphisa abatha lomyalo wesine. Ekupheleni bazolahlwa umthetho wezwe ngecala njengabantu abafanele ukuthola isigwebo sokufa. Ibuhlungu-ke le ngoba izokwenzeka. Niyabona bazalwane? Amen. So uma siqhubeka futhi sifunde kuyona incwadi yaDaniel, uyathola ukuthi noDaniel wahlangabezana nesimo esifanayo. Lapha nakuDaniel 6, ake siphangise siyofunda uDaniel 6. uDaniel 6 uverse 7 noverse 8 noverse 22. Daniel 6 verse 7 noverse 8 noverse 22. Lapha uDaniel kwakungavumelekile ukuthi umuntu ekhuleke komunye uNkulunkulu. Babefuna ukukhuleka kuNkulunkulu wamaHebheru. So kule uNkulunkulu abahedeni. So uDaniel wayengumHebheru ethembekile kuNkulunkulu. Ake sizwe ukuthi yena wama kanjani lokhu kuhlaseleka. Daniel 6 verse 7 noverse 8. Ngicela ukufunda verse 7 noverse 8. Uthi-ke, bonke abomongameli bombuso nababusi nezikhulu nabomkhandlu nezinduna balulekene kanye ukuba kumiswe isimiso senkosi, kumenyezelwe isiyelezo esiqinileyo sokuthi yilowo nalowo ocela isicelo nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwe Nkosi uyakuphonswa emphandweni wezingonyama. Uverse 8 athi-ke, kalokhu Nkosi simemezele isiyalezo ulobe umbhalo ukuba ungaguqulwa ngomthetho wamaMede namaPheresiya ongenakuguquka. Bese uverse 22 uthi-ke, okay, uverse 22, uDaniel wayelokhu ekhuluma uNkulunkulu wakhe umhlaba sizokwenza isamari emfishane. Yebo, isamari. uDaniel wayelokhu ekhuleka uNkulunkulu wakhe futhi eyivulile nje kahle ifastela lakhe, wayengakufihli ukuthi ukhuleka uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba, wayengamshendezi ngoba yokuthi uma ekhuleka naye
ekhuleka kuyivulekela ifastela ebheka ngaseJerusalema, waqhubeka wenza kanjalo, akamfihlanga. Noma ngithiwa engamshendeza kuyona inhlamba lelo. Ishenda, uma umuntu uyashendeza kusho ukuthi into uyenza ngokufihla. Yabo, awukhululekile ngayo. Wayekhululekile uDanyeli ekhonza lo nkulunkulu ebheke ngaseJerusalema. So kwase sekufika lapha afaka khona emphandweni wey'ngonyama, kodwa wangafa. Uthini-ke uDanyeli 6 verse 22? Uthi-ke uNkulunkulu wase sekuphendula uDanyeli lana bazalwane. Ngixolisa ukungena phakathi ngisafunda ivesi. Ngicela ukuqala phansi-ke. uDanyeli uyaphendula la. Daniel 6 verse 22 uthi, uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe, wavimba imilomo yezingonyama. Azingilimazanga ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe uNkulunkulu. Naphambi kwakho Nkosi, lena encane yasemhlabeni, angenzanga okubi. So, uma uzoqaphela la, amen. Uma uzoqaphela la phezulu kuba uDanyeli wayazi kahle umphumela wokwethembeka kwakhe kuNkulunkulu. Umoya wakhe awuzange unqikaze. Ngaphambili kwalabo abenza icebo lokumbulala, akazange akuvumele ukuba kubonakale nakancane njena ukuthi ukuxhumana kwakhe nezulu kunqamukile. So, kuzo zonke izinto inkosi eyayimshayela umthetho kuzona, uDanyeli wayilalela. Kodwa kwakungaba yinkosi, yabo, noma umyalo wayo, kwakungena kumenza aphambuke ekuhlonipheni kwakhe inkosi yamakhosi edale amazulu nomhlaba. Amen. Nkosi. Hayi, amen. Okay, umbuzo mhlawumbe umuntu uthi-ke, umpostoli uPetru usitshela ukuba senzeni uma imithetho yembuso ilwa nomthetho kaNkulunkulu. Okay, lapha emhlabeni siyaqinisekisa ukuthi ngase kwenzeke imithetho yembuso-ke lamakhosi ilwe nemithetho kaNkulunkulu. So uthi uPetru-ke noma uNkulunkulu uthi asenzeni. Ngicela sifunde izenzo 5 verse 9. Uthi uNkulunkulu asewenze njani uma imithetho yembuso isiphambana nemithetho kaNkulunkulu. Izenzo 5 verse 29 zithi, kepha uPetru nabapostoli baphendula bathi, simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Amen. Simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Ngicela ukubuza umbuzo wokugcina. Othi amaKristu kufuneka ukuba athandazele obani na? Ngabe amaKristu adingakala ukuba athandazele obani na? Cela sifunde uTimotheo wokuqala 2 verse 1 kuya ku-3. uTimotheo wokuqala 2 verse 1 kuya ku-3. Ngiyawufunda-ke manje. Uthi ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyayala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke, amakhosi nabo bonke abakhulu, ukuze sihlale kahle nangokuthula ngokumesaba uNkulunkulu nangesizwe esipheleleyo. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu wethu. Amen. Nkosi mayibusise ukufunda kwezwi la esikhathini samanje. Amen. Siyathola futhi ukuthi umbuso osemhlabeni wasuphambana nentando kaNkulunkulu. Uma kunjalo simele ukulalela uNkulunkulu ukunabantu. Incwadi kaDanyeli besithola abantu ababethembekile bewalalela amakhosi asemhlabeni, kodwa ukuthi uma sebebeka imithetho yabo ephambana nemithetho kaNkulunkulu, bese siyavezela ukuthi asimelwe ukubalalela. uThixo uma esiphila ukuphila, sifunde u3 sizowenza, isihloko sawo sizobe sithi-ke uKristu umpristi wethu omkhulu. Amen. Cela sikhuleke. Baba odala amazwe nomhlaba, siyabonga izwi lakhe esikhathini samanje, wasipha ukuqonda Nkosi lapha ukuthi simele ukuziphatha kanjani kwabasiphetheyo abasemhlabeni. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi usinikezile iy'bhalo zakho ukuthi umuntu wethu uma esema uyobelingisa obani. Uyasivezela abafowethu abamile, bese Nkosi uyasivezela ukusindisa kwakho ubakhulula. Kukho konke uNkulunkulu siyakholwa ukuthi nathi uzosipha lawo mandla uma inhliziyo zethu zivuma. Sicela usiphe Nkosi ukuvuma, sikulalele ngazo zonke iy'khathi. Sazi ukuthi akukho makhosi, akukho bantwana, akukho malunga omndeni okufuneka ukuthi usukhulumile sithathe okushiwo yibona, ngoba omunye kuphela uNkulunkulu esinaye, bona basibona uNkulunkulu wethu, kodwa simele ukubazisa. Ngakho Nkosi uma sikuthanda uzosifundisa ukuthi sibazise kanjani nabo. Cela ube nathi sisazindla ngaleli zwi, egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu siyathandaza. Amen.